Awu, sithando sami uyaphila? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila noma kufani. Ngakubheka ubhizi ngani vele? Hayi akukho ukuthini bese ngilungiselela ukuphuma nje. Yeah, ilokho kuphela. Ya ngifuna ukuqiniseka la kudala ukuthi ngabe umyeni wami usazongibona yini? Hayi kuleli lokubona khulileka ngiyeza ngizokubona. Sekuyikho ukuthi ngeke kube isikhathi eside ngoba kumele ngiyokhipha imali ye rent, kumele ngithenge negrosa. Kuningi nje uyabo. Ngiyabona babe. Yeah. Amangeni. As long as ugcina sibonene mina nawe. Ngiqhamele kuzo sibuka ngihage. So after the bonana ever since subject kuma social networks ayazi nawe. Hayi khuleka uzongibona namhlanje ke lamanqamu uzongibona. Nama ngisajahile kanje ukubona lo muntu ohleze ngenza ngamatheke mangikhuluma naye. Awu sikane matata. Awu dali. Angizaqhamba lezi isinqanda ngathi ngicela ngithini ngamakhala ekhupheni uma sokufikile endaweni sesizothenga sizobonana khona. Hayi khuleka ngizokwenza njalo. Ube right. Phela ngiyakuthanda nje mina. Uthandwa yimina. Oh, hey Luxi. Wasuka kandoda. Hawu. Ulibangiseni. Awu, kanti ke akusikho ukuthi ngisonkile. Ngicosha nje empahleni zami endala nakhona ozaziyo. Hayi lo akusucosha lokho mfowethu. Awuqokile mfowethu. Ngizwa kahle. Uyazi nawe igcwele ntwana yithi. Ngizwa kahle. Ya, kahle ngithunywe umama la. Uthe angikukhumbuza indaba yerent. Ube siqinisa ke ukuthi ungakhokhi uzovama endlini yakho bese faka omunye umuntu kusasa. Shutha hlisene lo usuku lakusasa yerent. Ngiyakuzwa mfowethu. Kanti ke ungakhathazeki. Emsebenzini bagcine bewufakile phela lo mholo. Hawu ungcono. Bese ingekho nesidingo sokuthi ukhulume lamagama alumayo kakhulumayo. Hayi mfowethu nawe yamazi mama uyadlambalaza nje. Uvele ukhulume isidingo kanjani. Hayi kulungile. Kodwa ngicela ungalenzi iphutha mfowethu. Hayi ungatatazeli vele ngizoyikhipha namhlanje. Sekuyikho ukuthi ngizoqala ngizothenga igrosa. Ngicine ngokuyikhipha kodwa wena ngizobuya nayo. Hayi. Wenza kanjalo mfowethu. Hayi akuhluphi ke baba. Awu, Nkosazana. Sawubona. Hawu ndo baby. Engangcono nje ukuthi sawubona Ntombi. Sekumele sibone ukuthi sisuka le emakhaya ngalezulu sakhe siqinile wayi. Hayi lutho. Bengithi iyona ndlela ekahle ke yokungelala inkosazana enhle efana nawe. Ngabe indlela yokungincoma leyo ukungitshela ukuthi ngimuhle. Bengingaqondile ukuncoma. Sekuyikho nje ukuthi bengikhuluma into engiyibona lapha amkwamehlami. Kanti abafana bakule ndawo abangincomi nibekutshela ukuthi umuhle. Abangincoma banomona lapho. Manje umuthi nawe ngidlisa manje umuthi manje umuthi nawe ngidlisa manje umuthi manje umuthi nawe ngidlisa manje Hawu ndoda. Shoba. Wenze njani manje? Kuvele kwashintsha inhlelo la. Ya. Hayi lalela. Kunentombi ebengihlezi ngitshola nayo la einkundleni. Si video callana nje sichatha kumnandi. Ngithe uma ngiyoyibona namhlanje iyangicela ukuthi angingaye etown namhlanje. So izohamba nami kusasa. Zigade ingane zawo Facebook. Zinakho ukuthi sifake ukuza. Hayi khuleka. Mina ukuthi ngiyibone ingane kusasa mase ngihamba nayo ke siya edolobheni. Mina ngibona kungcono nje ukuthi lokulandelayo sivele sivalane endlini. Kungabe ukuthi sizogodola kanje. Uthatha kanjani baby? Why manje? Anto ayidlala kancane ngoma efisheshe. Hayi khuleka phela lento kumele siyithathe step by step. Kungathi ngingakakwazi sengikuphosa endlini. Ya masaka. Kwenzakalani manje la? Kwenzakalani? Baby, good job. Good job, Sithandwa sami. Dali.
Hawu sithando sami. Thando sakho ozongidakela mina cathi lonke imali ngothando konke ngifuna kuwe angithandi mina November manje Ngiyacela ngingathatha noma ngabe yini noma ngabe yini. Son ifani base password Wemkhaya, umzwangu utheni? Sifuna iphini yefoni ndoda. Ufuna ukubonana? Iphini yefoni ithi 1904. Fala lapho baby. phene bang Iphini yebhange ndoda. Ufuna ukubonana? Decorate ubuchopho bakho lapha. Ufuna ukwenza? mtshele dad Iphini sebhange ethi 2014 mfethu. ngazodala darling Mamazi. Hawu kodwa ntombi. Ngiyahamba ngane zami sengiyanshiya abantu abami ungehlula ukugula ungehlula ukugula yelele ungehlula ukugula ungehlula ukugula sengiyahamba abantu abami ungehlula sengiyanshiya